Usithi Guluva isigebengu esingayibambi inkuzi saphumejele uthatha criminal record. More than taxi driver usomathekisi wageze eshaweni. Gabi Jackson ulokhuzana. Hayibo. Kahle Mkhakhemba. Angibafuna usithi Gulugulu la kwami la. Angibafuna. Cha baba usithi Guluva just umfana uthanda ukuwina 2 million. Ufuna ukufana naye baba. Umfana nje uphume TV. Ufuna ukufana naye baba. Cha. Angifuni into ogulugulu la. Ontanga ngakho amathishela, abanye odokotela bakhipha amazinyo ebhedlela, abanye bafundisa ingane esikoleni. Wena ufuna ukungitshela ogulugulu? Angifuni into ogulugulu la. Nasi isibase enkukhu. Ngikufuna la. Ubheka inkukhu zami ukuthi yonke into ihamba ngomthetho. Angifuni lento ogulugulu bakho. Ontanga ngakho benza izinto ezithile, izinto ephathekayo. Ufuna ukutshela ogulugulu? Hayi la kwami la. Hayi baba kodwa ukho fair. Nawe Patrice Motsepe ontanga bakho. Mkhakhemba uthani? Ngicela ungangitsheli ngoPatrice Motsepe. Abantu ababa ne-advantage empilweni. Waba ne-advantage ukudlula mina nomdlwana. Angathi uthini? Ungangifanisi Patrice Motsepe. Angathi uthini Mkhakhemba? Ngiyaxolisa ngiyatisona. Emathuneni siyobona, emathuneni sobona.